Bafowethu nginosanele la nifuna ukusitshela ngegame ukuthi idlale kanjani. Brasanele. Bhuti wami. Ngokwegame ngokuyibuka kwami isijabulisile kakhulu igame. Although isizophela cishe samelwa imoya izinto ebezenzeka khona. Kodwa ke bonke abantu engithi osupport ibhakabhaka usazofa nje injabulo. Ilokhu lisibulalile nje ngenjabulo. Nangegame elandelayo silindele same thing. Yilokho nje mfethu engakusho igame ibe inhle kakhulu yona. Okay. Brian angitshele iPirates ya ku final ilinze igame yakusasa between Golden Arrows neMarumo Gallants. Yiphi lobona ngathi siyohlangana nayo kuma final? Ngokwami nje ngiyayibona iGolden Arrows siyaphinda siyanqwamana nawo futhi ophinda sinike lokho esinike khona kulama games lawo sibuya kona e-league sizoyishaya kwi-league iGolden Arrows siphinde futhi nakwilokhu njalo nakwi-cup le. Okay. Ngamagama ufuna ukungitshela usine kule magame akusasa lo sohlangana naye between Marumo Gallants neGolden Arrows iPirates uyithatha le cup. Ngamazwi nje aqondile ngisho njalo impela izoyithatha sophuca iGolden Arrows nje ezandleni. Usho ukuthi uyiphinza kube is2 uyishaye ku 3-1 ku league. Nyalo uthi siya nayo ku final. Ucanga siyoyimura soyishaya ku final. Ngisho njalo nje impela kwi final sizoyishaya nje iGolden Arrows. Vele yona kusasa izowina kwiMarumo Gallants. Kodwa nje thina siyayithatha icup lokho engikushoyo. Okay, Brian mangibonge isikhathi sakho ne. Let's hope lokho ukukhuluma kuliqiniso Pirates yowina le cup. Thank you very much. Thank you my friend. Thank you. Yeah.